kufeni yethu uMabasa awusichazele nokuthi going forward ubona ukuthi Orlando Pirates izoqhubha kanjani. Yeah, but wabona lama draw awu2 lesa draw nesiwelele sabe sazodraw neRichards Bay asinikeza ibelieve singamabhakaniya ukuthi kule season league sizoyithatha. Khona into emnandi oyishilo before the previous video uthe ileague behamba moyeni ngikhumbuza ngo2011 lapho ke iMaritzburg United iphazamisa Ajax Cape Town ngapha nidlala neqembu le Golden Arrows nanishaya ngo2-1 khumbula omunye umdlali wenu uthanda ukushaya ama shot Isaac Chancer so uyena olethi inkomishi eOrlando so ubona ngathi kule season kungaba kanjalo. Yeah, le season lena but ne isikhumbuza yona le season lesathathele ileague Ajax seyithi ithathile ile season le ileague ayikapheli mina bangimangaza labathi asikhohlweni ngeleague and abaningi bakhona abalandeli beChiefs yona le yibo bathi the league is gone ihamba kanjani ileague kusasela 6 game iSundowns iputting ngikutshela ne kule 7 game ayisele izoluza i1 match bese idraw i1 match bese siyahamba thina sithatha ngamagoli lento abayishoyo bathi amagoli awathatha ileague ngiyaqala ukuba yezwa mina ngoba nayo le Ajax sayithatha ngamagoli mawukhumbula lapha kwayethi besilingana naye ngamapoint kodwa ileague sayithatha ngamagoli. Okay, ukusho something emnandi lapho uthe izowina iphinde idraw ubona ngathi izodraw nobani iphinde idliwa ngabo bani iSundowns ne iteam ezoyidla ngo1-0 obuhlungu ozokora ngabo ma 60 minutes plus ePulukwane City angeke bayobuya le ku Old Peter Mokaba Stadium yeah angeke babuye lapha ngoba na ePulukwane City kule position ekuyo ne ayikaqini kahle ne iyafuna ungena ku top 8 mawukhumbula kahle iPulukwane City last season iqede ku number bani iku number 7 yeah iku number 7 ngoba yahamba yodlala nePirates sayishaya ngo2-0 namanje yafuna ukuqeda kule position ekuyo le angeke bayidle kayi2 iPulukwane City and labantu bazoba babuya le bane stress sokuthi baphumile ku CAF ngoba iCAF angeke abayindawo. Bengibukela umdlalo wayo neChippa United izolo lapho ke badlala ngo1-1 ngibone ngathi bashi nakhona bageja amathuba amaningi kufanele ngabe lo mdlalo bawuwinile so asathi singamniki ugoalkeeper eChippa Dumisani Msibi wenza amasifa amahle so ungisa lapho uthi uzoba nzima umdlalo wabo neKaizer Chiefs futhi ngiyayibala lapho Sundowns naye ngiyayibala lapho ubonile ngesikhathi idlala nePirates enzi impilo yePirates ibenzima ngokuthi bayenzene badlala low block naye iPirates ngalo langa igeja amathuba amaningi kodwa ke egcineni waqhamuka uPatrick Masanganye wafaka igoli lokuwina so kulapho ke ngibona khona ukuthi Old Peter Mokaba banzima kakhulu so njengoba usho kanjalo ake sibone ukuthi kuzokwenzekana kodwa umbono wakho uthi iPirates njengoba badlala namaZulu ngeweekend ezayo siyazi ukuthi ngomlando amaZulu yagcina dala oshaya iqembu leOrlando Pirates ngikhumbula ngo2013 bona ngathi Orlando Pirates izolungisa amaphutha wayo njengoba bayiqonda kulo yamdlalo yeah izowalungisa iPirates yethu mina ngiyayazi ayiflop kayi2 thina saflopa kayi2 ileague mayiqala la sadliwa khona isikhukhune ekhaya saphinda sayodliwa eMarumo Galaxy emva kwaloko salungisa uyabona manje ne sibuya ukuwina 5 yeah siwine 5-0 sishaya iLukuzana yini lena kambe sayishaya 5 iGolden Arrows sabuya sayodraw neRichards Bay Mhlathuzi le game elandelayo amaZulu sizowashaya and so washaya ngamagoli amaningi ngeke siwayeke amaZulu asiwayeki angeke siwayeke le 6 game ayisele so iwina yonke asadraw lapha mina iteam engiyisabayo uwe kuphela mara engizokutshela khona imfihla ngeke ngize ngikutshela nina sizonishaya ngeke nginitshela ukuthi sizonishaya kanjani kodwa sizonishaya sawona khona mina ngifuna ukukhuluma okuningi yeah mina futhi bangimangaza lamabhakaniya aphela amandla ba the league is gone kanjani ngoba iSundowns isishiya nge1 point ungayithembeli igame end ngokuthi iSundowns inegame end iyothi ibuya nayo le ku Champions League ithola ukuthi abafana sebalwela ukuthi bangayi ku relegation bayibambe ngedraw kayi1 bese baneke le banner yabo at Gadozi must go ngoba siyabaza ngisho manje ne bayayifuna ileague ngenkani uzobona baneke le banner yabo mabanake ba draw kayi1 bazothi Gadozi must go bese lama game amanye alandelayo ba flop bese nina niyobashaya alright yeah sibonge kakhulu
nangu Chene Hayi maba. iligi yethu Chene Hayi maba. iligi yethu Mabaso ngeke uyiwini iligi league. sizoyiwina Uzoyiwina udlule kobani? Kuthi nina ngeke nize nisi amaZulu nathi amaZulu agineni nikudla iPirates eligini ungitshela history doesn't play football. ihistory iyasebenza ihistory History idlala ibhola. Nina Idlala ibhola nge90 minutes. Chene iChiefs igineni ukushaya iPirates kuligi Kudala. ya nako ke ngithandela lo yodwa ke. yeah Uzongiphendula la. Yeah. Isiwelele sigcine nini ukushaya iPirates before bashaye badrowushe naso last time. isiwelele siyafika msha sinayo Which ne1 is iPirates beyiloki ishaya isiwelele since sifikile. isiwelele siyafika sinayo 1 Sibashayile year ku first thina leg. sibashaye ngo1-0 ku first leg sabuya sabashaya eCupini yini Nedbank yeah ngo1-0 nazo draw draw nabo. Yayibona ukuthi ukuthini lokho? Kusho ukuthi uyidlile isiwelele 2 games. Yeah. Yakhona ukudraw nawo. Meaning ungabe wadlile amaZulu first leg ungakhona ukudraw nawo. Yafika lokho? angeke kuze kwenzeke Ungabe uyidlile iChiefs first leg singakhona ukudraw nawo. Mabasoze uyithatha ileague. Chen mina ngizokutshela something mangaba kuthandani naningabalandeli iliga angeke siyithathe kodwa mangaba kuthanda la wethu amaplayers wathembayo iligi iya lapha eHolland Lama player wathembayo siwabonile izolo eRichards Bay Yeah. esohluleka Friday. It was a bad night for them lama players owathembayo. Chen lana mina ngahluleka khona wena wadlala 93 minutes ungana ngisho ne shot and target eyi1 ungana ngisho ne corner kick eli1 ibuze ukuthi yini indaba wena uhambile ungatholi le shot and target eyi1 awubongeli mina ngibuye ne draw Uma usabongela i-draw, it means you are not ready for the league. A team ready to win a league will never say happy nge-draw. akubuyeki lapha kunzima Uyavuma ukuthi emhlathuzi awubuyi. Utshilo nawo. Ngishilo nawo ngathi umhlathuzi uphenduka enye isigodi esingasazi ukuthi wangena uphuma. le ground le uzodlala uyapi Wangena uphuma. uzodlala uyapi phela le ground ayihlukananga nale evets le and iSundowns sabuyela nayo Brand Baloyi bekakahlela ibhola liyophumela lelahleke balidobhe lahambe ibhola maba sona kungakhohlwa neSundowns nayo iyaya lapha yeah iSundowns nge25 Saturday iyale emhlathuzi why kuzophuma iSundowns An experienced team. hayi inexperience iSundowns Sundowns inexperience. ihulu team yeRichards Bay What makes Sundowns to be experienced? Ever since Sundowns participated in CAF, it always qualified. Ever since they started participating in CAF. Another thing, for the past 9 years, Sundowns have been playing CAF. And then for the past 9 years, Sundowns have been doing well kule CAF. They even won it. Pirates asinokhuluma ngayo when it comes to CAF. Sundowns buya ku Club World Cup. Sundowns we are seeing Sundowns in a quality players wena une quantity. angina quality mina Awuna quality, How? quantity. how akuna quality ku Wena Pirates only have starting 11. Liphi After player? that, Liphi no player? game changer, awunayo game Okay, changer. Chen, Ungacabanga ukuthi Chen. uDiong angatshintsha game. Wena unama player ayi11 kuphela. uDiong akuthi quality uDiong akusiquality. Wenzeni uDiong? How many goals has he Akusiquality scored? uDiong. Akusiquality leya. okay nina ninayo quality Sinayo equality. Ubani? Uvele bhayi. uyiplay uvele bhani Iplay ivele bhayi. hayi Mr. Clean sheet. uPeterson Mr. Clean lo sheet. wabalekela iPirates ayigulisa Mr. Clean sheet. No. hayi Mr. Clean sheet. uyigulisile loya Mr. Clean sheet. Beka ne operation. maba so uyigulisile wabaleka lo sharp sharp Sharp, sharp. Ngena Nkosi ukhulume sharp. Danke. Khulumani. Hayi, interview.